Ithunzi lokufa angikwesaba ukubi, ngoba wena Jehova ukimi, intonga yakho nodaba lwakho zisihlangu sokungivikela. Ngiyathokoza ngazo. Wena uyindlala isithelo sami ebusweni bami ngaphambi kwezitha zami. Gcobile ikhanda lami ngamafutha, indebe yami yathuthela. Impela ubuhle nomusa uvela kuwe Nkulunkulu kuyakulandela mihla yonke ukuphila kwami ngenxa yomusa wakho. Ngiyakuhlala endlini yakho, Nkosi Jehova, kuze kuphele kwezinsuku zami, ngokungivumela ngomusa wakho. Silandele sebala. Nkulunkulu namandla onke, yihlo bonke omkhonzayo, busisa upha kwethu namhlanje, usicile umusa wakho. Amen. Khumbula-ke ukuthi namhlanje izimelwana esandleni sikaNkulunkulu, ngoba bamthela ihlazo uNkulunkulu ngokuvilapha kwabo. uNkulunkulu baphile izandla zokuba basebenze, abasebenzi izandla zabo bazigcinele ukuhamba becela ngazo ukudla. Bamthela ihlazo uNkulunkulu. Isilandelo sebandla. uNkulunkulu namandla onke, yiso bonke abamkhonzayo, busisa ukuvuka kwethu kwanamhlanje, sigcine ngomsa wakho. Amen. Usinike inhliziyo zokugcina imithetho yakho ngale mini ozivuse ngayo. Ebuthongweni besingenamandla ukuzivukela kubo ngaphandle kwakho. Mangumfundisi bozifundisa wena ukukhuthala, ukuze abantu babonele kuwe ukuthi wathi uNkulunkulu akusetshenzwe. Ma wena mfundisi sewuyinhloko yokuvilapha kubantu, awuzuba umthwalo phezu kwabo na? Futhi wena uzophila ngani? Kuzoba ihlazo elingakanani ma wena uhamba ucela ukudla kubantu na? Ma wena kwisizukulwane sika-Adamu no-Eva owathiwa kuya ensimini yaseYideni, lima ulinde, bonakala uthabatha isimo sobunja, uyazethuka wena ngokungathandi ukusebenza. Silandelo sebandla. uNkulunkulu onamandla wonke, Isa bonke abamkhonzayo. Thompson bese bethukusa bathi ihlelile benza ngoba besenza ngakhona uthe abafosi namadoda beteletebulana lebamba bathi bababusana ngasezimkolo batshela baphuna.